Yo, yo. Amina uNkulunkulu ungathi ungikhohliwe yazi. Ayikho into yami ihlangana. Mangithi ngizama la uyabheda, angithi ngizama. Yini sekwenze njani ngiyabuza. Angithi ngithathe umthizimane ngamqashisa lapha kula mkhukhwana. Ukhelina manje namela concentrate kule ndaba umshado. Akekho ubhizi ya. Uthamani bothemba lomkhalabe. Bana babayisa abantu. Okay, asiphume lo muntu uhleli uyahala. Asibheke indaba yini. Eh, uKelly right, awukwazi ukumblame for leyo. Thina usikima nabafana abancane, ngapho uphana ngama-100 rand, uthenga ama-week, wenzani ukufanele ukhale uKelly. Ukhalela ukuthi uzenze ingane encane. Ami lento idlulile, idlulile angithi into edlulile ama mistake ewenzile ngifuna ukwalungisa. Umshado sipap and flesh baba. Umuntu wesifazane bafuna umuntu abangamethemba, umuntu ozobavikela. Hayi lezi zinto zenzayo. Hayi, ehla. Angehli. Ngicela ukuba. Hayi imoto eBrian. Ubani? Ya. Oh, ngisitshela imoto ngoba ngathi Ya angehli. Angifuka ehla. Hayi angehli. Serious angitsheli. Angehli. Usho ukuthi imoto nje. Angidona Cha abantu. uyasaba. Angehli. Oh, sebele yakho imoto. Hayi man xa wena. Hayi, Oh. seqhenye ncenge nale muntu. Hamba. Into bayidlisile le. Anandaba ya. Isilima lesi. Ijola kuze kuyofana.